umuntu ozukhala kwegeke ayakhothama kunesithombe, kanti ukhuluma nje kunabathunjwa la abalandwe kwelinye izwe. Uthi uma ngabe ningakhothami kunento ezokwenzeka. Ayalandwa la madoda uShadrach, u-Abednego, kahle kahle bebathunjwe beba-4. Phakathi kwabo bekuno uDaniel. Ngoba umprofethi singahamba sonke, kodwa amathesti ethu awazofana. Daniel ngoba nawo bawuthunjwa nabo u-Abednego, kodwa wangabonakala la. Daniel ilinde yami thesti, abangena u-Abednego abayiphase yabo ngoba neyami khona. Ngoba kusho ukuthi masaba sonke nje namathesti ayafana. Baseke beyalingwa labo ngoba phela inkosi ikhishwe umthetho la ukuthi ongakhothami nesithombe uzophonswa emlilweni. Ngizothi namhlanje asikhothami. Mama mangabe ukhona la phakathi kwethu, tshela umakhelwane ukuthi asizokhothama. Ngoba the woman of God izokhuluma namhlanje. Sayalazi isithando somlilo nesithombe sakhiwo. Kwase kuba khona nabantu abathathu abangakhothami bona. Njalo mangabe likhala leli xilongo, bona bayibona kokhuleka. Kwase kuba khona amadoda yohleba athi wenkosi awukhiphanga yini umyalezo wokuthi mangabe kukhala igeke wonke umuntu akayokhothama. Ithi inkosi ngenza kanjalo, kodwa kunalabantu laba esibabonayo thina abangakulandeli wena nkosi. Kuthiwa balandeli babeke la. Ngizokhuluma nje ngo-17 no-18 no-19. Balandeli babeke la, balandwa. Yayisiyabuza inkosi yathi anitshele kahle nina, kungani mangabe kukhala igeke kukhulekwa kulesithombe engakhuleki? Bathi-ke lalela-ke wena Nebukadnezari, thina asinakuphendula kule ndaba, ngoba kunomuntu obaseyimeni afuna ukuziphendulela yena. Bathi Shadrach noMeshaki bathi asinako ukuziphendulela. Alamazwi abawakhipha ayenza inkosi yadinwa, iyagcwala ulaka yashintsha ukuthi labantu bangabenza kanjani ukuthi ezweni namazongidelela. Akusho ukuthi mangabe usesimeni sekumele uvumele wonke umthetho wasesimeni. Oh yes. Abanye bangena ey'meni bayibulala ngoba bavumela ukulandela umthetho wesimo. Abanye bakuma-drugs ngoba bavumela umthetho wesimo. Ubabambe namhlanje ngizothi ungabanjwa umthetho wesimo, noma ngabe uthunjiwe kodwa ungakhothami. Oh yes, my Jesus. Hallelujah. Noma ngabe uthunjiwe kodwa ungakhothami. Abanye bakhe baya enyangeni bayafuna ukuthi okubamba amadoda ngoba umshado ubhidlika. Lalela ungakhothami. Noma zingakushaya izimo kodwa ungakhothami. Ngoba ma ungakhothami uzovela uJehova Jireh. Uma ngabe ukhothama uvalela yena ukuthi angaveli. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okade manje uNebukadnezari ovela labantu bathunjiwe ngoba mangabe usesimeni suku uthunjiwe ngoba isitha siyakuthumba sifuna kwenza intando yaso egameni likaJesu. Nawuselithi-ke manje inkosi lalelani lanina, awuvele-ke manje nesithando somlilo siphindaphinde ngasikhombisa, ngoba kahle kahle nina nisezweni lami kodwa ngifuna ukulandela intando yami, ngoba isitha siyakwazi ukudlala ngawe, sidlale ngawe ube yinto engaluthi uziyofa ngoba ulalele izwi laso. Kube Nebukadnezari wawuyazi imfihlo yokuthi labantu azobakhothomisa abantu bakaNkulunkulu kunento eyayizovuleka kuwe. Ungalinga ukhothomela izwi lesitha. Saqa
bathi bekusakhule komprofethi bengaphindaphindi umlilo. Kodwa into eyenza ukuthi uphindaphinde umlilo ingoba labantu bathe uNkulunkulu wethu uyasikhulula noma kunganjalo kodwa kuyosala kwazeka. Ake ngikhulume nomuntu namhlanje izinto zakhe ngathi ayilungi. Lalela ungajahi ukuzikhipha. uNkulunkulu uzokhipha noma engakhiphanga kodwa kuyosala kwazeka. Ngoba uzokwenza imistake ujaha izinto engakudingi wena. Abanye bafile ngoba bajaha amazwi la bakhulume kuwo. Siyaleza isithando somlilo ngoba mprofethi isitha siyamelana nempilo yethu. Haleluya. Isitha siyamelana nokuphila kwethu. Ingakho usuku nosuku siyasabisa. Ngathona oShadrach babona ukuthi isitha sobasabisa la noma singasabisa kodwa sizokhothama. Sukumele sibe ngeenyawo singafana. Haleluya. Umlilo waphinda kasikhombisa kuzofakwa nabantu abangavumanga ukukhothama. Kanti wena nasakhonto usuzoyenza manje. Bangena emlilweni bafakwa bafika khona futhi noma sebengena emlilweni abangakhomplayina. Asizwa bethi uNkulunkulu uvuma kanjani singena emlilweni kodwa sibabona bengena. Ngoba bazalwane kuhle ungakhomplayini uma izinto zikushaya. Kuhle ungakhomplayini kodwa wena hlala ezwini lokuthi owamhlanga uyaphila. Akuthembisile akanawo amanga. Bangene emlilweni wavutha umlilo kodwa babonakala behamba. Nkosi yami kwaqala sona isitha manje sabe sesiyanothisa ukuthi abasabodwa siyakhona emlilweni. Hayi wozani wayintona wozani nizongibonisa athi babanga yini abantu abathathu laphaya kwenzanjani. Ngasabona nendoda yasine kanti sakhona uNkulunkulu ungeniswa yini yinaba abakhothamanga esililweni abakhothamanga engasine sitha. Oh yes. Masithi sizasibulale ngoba wena ufundanga. Lalela ungakhothame. Haleluya. Masithi kuyeba ukukholwa ngoba vele izinto azikhambeli kahle. Lalela ungakhothame. Ake ngikhulumele bese ngiyavala. Ngale sikhathi engakhothame invite amazulu kanti ne-answer yabo yokuthi noma kunganjalo wathi uNkulunkulu wawu ubalo ngangena emlilweni athi noma kunjalo-ke singasha khona kodwa kuyosala kwazeka. Lanyakaza izulu. Stop complaining ngenkinga enokuyona. Yekela izulu linyakaze. Yekela ukutshela abantu. Yekela uJehova nyakaze. Wena mayisenyakaza kuyazwakala. Uke wanyakaza moya bempilo. Kuna nomhlaba nathi ungithatha njani ngingelutho wangibeka high wakhenza umuntu qhubeka Nkosi ungiphumelelisa. Ashumayani ngoba yonke into yayini Jesus. Oh yes. kwabiza ukuthi singakhothami. uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo namhlanje abangazokhothama. Ukube kuya ngokwabantu engabe safa. Ukube kuya ngokwabantu engaba silutho kodwa kwabiza ungakhothami. Angisazi isimo kusona ungakhothami mntaka baba.
sakho. Angahlulwa yini esimeni sakho, angahlulwa yini kwifamily yakho. Noma ngabe kuthiwa usaphasa esikoleni, kuthiwa kunamazi amnyama wekho uma ngawusukuya, bazokubona uvela nje. Uvela kanjani bese sisamcindezela? Kodwa vele ngoba anga noNkulunkulu akacindezelwa. Lithi bhebhe noma bengasifaka emlilweni, kodwa amasambana ayasishi. Noma singangena emanzini, kodwa amasambana awasikhululi. Haleluya. Cela ukuthandaza nawe manje. Angizokhothama. Jesu. Ula manda kasaya lekedesha ya. Ripasia